us live from Zaid's Kitchen. Zaid's Kitchen is now live on Uber Eats. It is live on Spaza Eats. It is live on Mr. D. Zaid's Kitchen is now live. We are live on Uber Eats. We are live on Spaza Eats. We are live on Mr. D. Ngena lapha check menu yethu phethe ukudla ucheck ukudla sikuphethe lapha. Go check our African food, akasi food, amakota wethu, inyama yenhloko umleqo, yo check umkhodo wethu ukuthi unjani lapha, ama ribs lapha, ama vors, ibrine konke nje. And then as soon as you've checked out our menu, just order something if you're around Johannesburg. We're going to be growing to the rest of the country very soon, but we are starting in Johannesburg and we are live. We started in Good Friday. Good Friday, since live on Zaid's Kitchen, live on Uber Eats, Mr. D, and also on Spaza Eats. We're also going to be live on Swiper very, very soon. Still, we want to support you. Our first weekend, that's called launcher. We did over 1,000 orders. Over 1,000 orders, and yeah, that's an achievement, guys. 1,000 orders. We are live on the Hustlers Corner and we're going live with Inyanga Yodu. Dr. Kefelezi. Dumanya tumesizwe isihlahla somhlebeni ndela msiba bejebheje mfazoni impandla isizwe zamadoda ibomvu indaba zethethe nabasenyimba nemkhonto kwazikazi indaba ekhalamanzi dictionary indaba zade tundeni zabadida abantu eSouth Africa indaba zika dictionary sanibona le South Africa yonke ngibingelele ababukeli bonke baka DJ Sibu Zaid's Kitchen kanti ubani umzekezele ngifuna ukwazi kanti huwe ubani umzekezele esho kanjalo ngoba liyophuma iqiniso lilanga ubani le ndoda efaka imask ngoba even now nenyanga ihlulekile ushaya umhlahla ukuthi who is this man wearing a mask usefuna ukupheka manje lo muntu asazi usefuna ukupheka manje uzothola maduze ubani le ndoda efaka imask siyabonga uzosivakashela umzonyanga yodumo Dr. Kefelezi ekhulunywa ngawe everywhere since wasishiya la 2 weeks back qeda ukushaya interview maybe 2-3 weeks back abantu abakhuluma ngawe I think it's 3 weeks back 3 weeks back no? We are going live, guys. We are live on TikTok. If you would like to be followed by Dr. Kefelezi, you can go live on my TikTok and request. What I'm going to say, before we move on to more important things. Maybe what I would say is they saw the podcast from what we've done. So I can't say much again, and I cannot comment much. Just stated my case. That was it. I won't go into details again or respond on whatever they are saying on social media. I'm a principled person. I stick to my story, and let me refer to the best one. That's it. Because in life, waphenduka isitulo sika Saul so siyaphambili yeah in Bible that the Bible says so let Bible uNkulunkulu ubonile ukuthi iSodoma lonile utshela uLothi uthi kunabantu engibathandayo lapho nawe ngiyakuthanda athi ngizofuna ukuthi uphume baleka mfazi kaLothi mawuphuma uhamba whatever that you will hear ungalingi turn back and look ungabheke emuva manje inkinga ukuthi ushiya abantwana bakhe emuva bayaqala bayakhala abantwana ubheke emuva waphenduka isitulo sika Saul. So what I mean is esakhuluma ngako sakhuluma sidlulile manje okudala kudlulile siya entweni entsha manje sibheke phambili. Let's not even comment about that. Let's see phambili manje. Let's pretend as if nothing happened. Ayikho into yakenzeka siye phambili. Kona eli orange ikhala kaMzexman, kona eli green ikhala MK, kona eli bovu ikhala EFF. Yamalem. Thanks because there is no ANC. Who's that? Listen, let me interpret this. Yeah. This is EFF. Yeah. It's red, ne? This is MK. Yeah. Green. This is NFP. In other words, yeah, NFP is orange. Yeah. In other words, when I'm saying, okay, I'm sorry. In other words, when I should support the NFP, because most of the colors we are here, which are here, it's orange. The quarter combo, it's orange. It's almost orange. So now I'm saying, now I learned daughter. Now I'm 6 months. Now I learned daughter. Cookie mask. Go to NFP.
siqala okay mina ngifuna ukushaya igreen namhlanje ngicela uqala ngalelo uhlaza ngicela MK ngicela ukubonga Thixo yayibona MK always MK I will die ngiyumkhonto wesizwe sisho njalo sithi forward umkhonto wesizwe forward and thank you so much kubantu izolo abavotile kwi by election besinayo lapha eWard 110 we've won siwinile. Congratulations ngibonile ku social media. Thank you siwinile. Ngikwaza mkhonto. Injalo nje ngike ngasho ngathi siyakhona siyosupport and sizowina. Thank you so much siwinile mfowethu. Bathi ngibone ngithathe uwodwa from ku-DA. Yes, sithathile icishe yasihlula but bebengeke balungu. Yeah. Honestly bebengeke balungu. Isizothatha ikhandi. Yeah. I-demonstration lesiyenzayo nje ama-ward siyathatha kancane kancane. Yeah. Ethu lezi zinto lezi. Nomhlambe siqala lapho ucabanga ukuthi mhlambe lokho kwenzakele necala lokuthi bathi udlongilule about 2-3 weeks back was politically motivated. Everyone can see, especially if you're a politician, you will probably see ukuthi into emnandi ukuthi kunamagama esiswatholile abantu behind all this. But that won't stop me from supporting MK. MK ngizolwela. I'm not looking for any position. I'm not looking for nothing. In fact, I will continue putting my money to MK. So if I need to voice out, I need to MK no matter what. But slow shilo city forward ever, backwards never side. Njengamanje siyakwaza siyaphambili asihlehli no matter bangathi rape bathi matter bathi stealing whatever it is but siyaphambili manje. But kanti ama-politician anokushayana ngezomjolo abantu besifazane kakhulu. That is the first. Maui politician, you must know, whoever is watching right now, Maui politician, the first thing about Shanghai, the second thing about Shanghai, it's money laundering. It's money laundering. The third one, basically imali kahulumeni. But no, koni imali kahulumeni ayintshontsile lo. Izinto vele ama-politicians okuhlala kudlaliswana ngazo. So asinandaba nokuthi bathini but I'm saying for whatever anginandaba and futhi ngiyasho mina futhi whoever shaya mina ngiyamxolela mina ngiyena umuntu wama-grudges no ngiyaphambili usuzama nawe. Just imagine Chosha ukhethe izomshaya lahla phansi ngiyosho ukuthi you are a champion but hey usazozala umuntu ozoshaya mina because yonke into yami mina it's transparent yonke into inama-records phansi ayikho into engiyale and futhi mase ngibona ukuthi ngisekhoneni ayikho into yokuthiwa the truth shall set you free. Hence wangizwa the last interview ngabona ukuthi no akusekho ukucasha la ngcono ngivele ngikhuluma iqiniso ukuthi lento izofika kanjani kubantu. Let me just tell the truth ngingabuild story and yonke into engayikhuluma into emnandi ukuthi yonke ibiwifile ebikudocket yonke into. So that's it. Yini ongasho uthi uyifundile ngalento ekwenzakalela? Okay, into engizosho ukuthi ngifundele number 1, if ever you are interested ukungeneni ipolitiki, you must be ready for any political war. Number 2, into engifundile noma engilethele trauma yinansi boom. People must take this serious. There are people out there abarepiwe ngempela okweqiniso. So into engiyibuza yona ukuthi yazi umuntu makuthiwa urepiwe sengivele ngithi no man maybe unamanga lo uyadlala because I know the truth of this. I hope maybe wonke umuntu uyabona ukuthi lento uma ulokuyilandela ulalela mina ulalela umuntu lo okhulumayo omunye. But today let's not talk about people's names baleke emagameni abantu namhlanje. Let's not give them free airtime. So uma ubuka lo omunye the opposite party ubuka mina no uzothola ukuthi kunama stories amaningi awakhiwayo. So lento especially this message it's going straight to the state. Remember I've opened a case first ye criminal injury yokudicilela phansi isithunzi sami. Mangivula leyo case this message is going straight to the minister and I did abhalela uminister incwadi eyokuthi I'm complaining as a South African. Now I've asked the state ukuthi
bring whatever resources that you have to come and investigate me. Investigate to see whatever that I'm talking about, it does make sense no me iqiniso. And lento ngiyenzela ukuthi uma bethola ukuthi kune case abango, uma bethola ukuthi iyamanga, someone must be accountable. You know, now sapuma into sibu ephumayo ithi in my house bekunomzimba, a dead body. There was a dead body. Exactly. That is a serious case of which the government ubaba usenzo mthunu kufanele asheshe ngenele. Abonise ukuthi umthetho eSouth Africa udlala. Abantu bangazenzeli umathanda. And if it's a political war, akumelanga bayithathe this for granted. You know, you accusing someone ukuthi unomzimba womuntu, and bear in mind ukuthi ngempela if ngokuyiqiniso ebezothi mayovula icase ayimention leyo nto endlini. So hence ngithe ngifuna ukukhuluma kakhulu, but i-message engiyithumela kwi-state sase-South Africa samaphoyisa ukuthi someone must be arrested la, because kunabantu abarephe ngempela abangadlali abangeke basathatha serious because bebone le nto ukuthi umdlali igama elithi rape, it's a serious thing, asingayithathi ngento yokudlala. And lento amadoda maybe one day they need to be given a platform, maybe ngisho nasemajele phandle kiwe kuyobuka ukuthi lo kuthiwa wadlwengula kanjani. It's starting to give me something manje ukuthi yazi abanye abantu baboshela ukuthi umfana nentombazane bayixabanele kwasekuthiwa rape, yabelieve leyo nto kumele investigate, because njengamanje uyabona ukuthi ishintshile manje. Hayi kunabantu abafile uyalibona igama lami liyadregeka lidonswa phansi manje. But one thing about uKhethelezi, I'm so disciplined, hence it try comrade. Why am I disciplined? You will never hear me in any of the social media platforms maybe responding or ngeke ungibone ngisho status sami ku WhatsApp ngikhuluma ngalento. I'll only talk la njengoba silana that maybe today that's the last time. Hence I'm not going even into details, not mentioning anybody's name or whatever, but ngizothi South Africa isikhathi sokuthi sivula amehlo, sivule lengqondo, sibheke ukuthi izinto izinto ningakuyi-entertain ama kuthiwa i-rape. Ake nilalele qala kakhulu ukuthi i-rape kwenzakaleni kanjani, then you start entertaining it. Yayizwa leyo nto. So hence ngisho ngithi umdlalo mningi la and igama lami lidonseka phansi. Yazi South Africa bafuna lo muntu abambona ngathi igama lakhe lilapha. You cannot never hear umlungu eshaya omunye umlungu akubo. But abantu abamnyama, it's either ibusiness lakho sibulithi seliphezulu kufike lo baba bathi uSARS azolishaya. uSARS, it is a private business yomlungu eyayizolwa nabantu abamnyama izobashaya phansi. So uzobona ngoSARS azomshaya noma ubona omunye umuntu wakithi omnyama azokhuluma nokuthi sazi i-collect tax. Yes. The revenue collect. Yes. For ukuthi sonke simele sibhadale tax. Exactly. As our citizens. Ngiyakuvuma lokho. Yabona lento okuthiwa umzex leyo iqala school. Yeah. Abantu bonke bayithatha kancane. Believe me. Kulawo ma-orders awu-1000. Maybe this thing we dayisa 500 rand. Hey one, it's an example. 500 times 1000. Angazi ukuthi imali ne. But ukudecide ukuthi kusasa uyothenga iplaza. Then mawuthenga iplaza kwenza inkukhu amaqanda ukodisela wonke amaspaza shopping in. Then awubatshela abantu you decide ukuthi iplaza lakho selikwenzela imali. You started here ne? Yeah. Bese ukuvela uveza umuzi wakho. Usuwakhe umuzi owetha 100 million. First thing abazoyisho yazi bazothini ku uthwele ngoba vele sambuzwana ngibani ngikhehleli. So njengamanje amasho kanjalo last year kuphela qeda ukuthola umsebenzi 2000. Bathi isigubhu sikakhehlile sisebenza. Ngikho ukuthi asiba educate abantu ukuthi abantu bakithi ningabuyi too much obsessed nge-social media. You have time. Ngiworried ngalabantu abahlala be-live ko-TikTok basebenza nini. Ngiworried ngenyama. I'm worried about inyama ehlala live ku-TikTok. Kanti basebenza nini abantu? Kanti zila nini ukudla? Kuthiwa namhlanje zilile yona isehlathini iyathandaza. Kanti imba nini imithi? Ihamba nini uyofuna ihlanganisa imithi ini? Umuntu ohlala ekuseni live emini TikTok is here to destroy us. TikTok wenziwa abantu ba-China or yini? Yeah, ba-China. You will never see i-China umntwana we-China. Tell me iqiniso.
wakwambona umntwana eChina live ngikhuluma ngomntwana maybe ona 18 years or 20 years never ama-China what they are advertising with TikTok ba-advertise imisebenzi yezandla imishini yabo yebo they use for that kwamanye ama-countries uTikTok is not allowed thina ngapha sifike wa-introduce kithi sasiwusebenzisa ukudestroyana sodwa umlungu uhlakaniphile wasinika i-platform what there is the platform it is easy to trend easy at any time so abantu abamnyama bathe ufika ngala siyaqedana bayadubulana abantu ngo-TikTok asina secret siyabantu abamnyama iphelile into ye-secret asinayo imfihlo do you know into esisele ukuthi abantu benze live besendlini ekamereni because sengake ngambona omnye enza uTikTok ese-toilet athi I'm telling you ihlazo leyo nto but bayakwenza you know what ubaba omdala ubaba umuntu omkhulu lo umuntu olenza lezi zinto kuthiwa yabo i-trend trend kunezinye izinto ongasafanele uzenze ngoba usuyabo lokho sekwaba abantwana bami lokho okufanele bekwenze lokho akuseyini so yinto engizama ukuyitshela abantu ukuthi i-TikTok they must be very very careful uzos-destroy into engizoyisho ukuthi abantu we must focus let's use TikTok wisely mina futhi yabona mangathiwa u-MK uyathatha ngene emandleni the first thing that I will tell uZuma noma whoever will be the president ngizothi asilweleni ukuthi manje siboteni uTikTok asuxosheni nesa how yes I'm telling you kodwa uyafana nje no Facebook no Twitter yes iyafana but uTikTok angudingi usudestroy abantu bangaka abantu abafiki ungcono Facebook ngoba ukuze ube live eyidinga angazi indlela idemon elingenile but ngake ngayenza prophecy no TikTok ngayenza prophecy ngeApple iphone ngayenza iTikTok ukuthi kwenzakaleni ngeTikTok idemon do you know that you can be live the whole night ungafikela ubuthongo but you can't do that on Facebook why because the accounts are secret enziwe ku TikTok wangena ku TikTok waqala wangena uunderstand ikhanda lakho libangathi uyahlala injani yana awushaywa wedwa nami ngishayiwe strong ukuvisa abantu nje ukuthi sishawe kwathiwa yeah asidluleke kuleyo kodwa no I wanted to say that I wanted to say no comment I cannot comment on that don't argue with a fool because you end up being a fool yeah uma ungaphuma manje uhlanya ugijime lapha lunqunu na ugijimise uzogcina ungazi ukuthi wahlanya so let's not talk about this man let's move on but the case is still open and the case is still on uzothi omunye wayekhetheleze ngaboshanga I think in South Africa they are doing a good job. In this case, it's essentially about 3. First one, it was given to this other detective in Norwood. That detective, it was transferred. He motivated him niggas the case. It was transferred to Low Tongue Friday. But funny about Tongue Broke.
second sengibribe amaphoyisa yamuvela kuyena then yaya ku-Kennel naye yamuva manje seyiphethe ubrigadier. So I just don't want to discuss more about the case because I think ngizobe angazi ngizofana ngesilungu sengishana nomthetho. Let them jeopardize. Yeah, I'll be jeopardizing the law as South Africa. Let them deal with it. That hence bacela ngakhuluma ngayo lento on social media. Hence you will never hear me commenting about it. But if they find me guilty, I'm pleading South Africa. I must be the lesson. South Africa would uboshwe ukhehlelezi ukuze babone abantu ukuthi South Africa irape ayifuneki. I must be arrested and I'm 100% sure and ready to go down ngiyoboshwa. But if ever bethola ukuthi angikho guilty lento yakhupha ngicela sibu untombazana must be a lesson yokuthi naye bambo ukuze kubuye isithunzi sabantu besifazane. Kunabantu besifazane namanje sisakhala esibaziyo nathi ukuthi badlwengula, we are helping them ukuthi kuboshwe abantu. But uma siqhamuka into nje ngizwa ngiphelelwa i-hope yokuthi kahle kwenzakalani eSouth Africa. But mina into engizoyisho nje anginawo amandla okulwa. Ngizolwa ngomsamo wami. Kuye umsamo ngishisa impepho idlozi lami lizongibeka. Wait and see. Ungasho kanjalo. Hayi, idlozi lami lizongilwela, anginawo amandla okulwa, ngibroke, anginamali, I can't do anything. But idlozi lami lizongilwela noNkulunkulu engimthandazayo. Mina kakhulu ke ngikholelwa first emadlozini. Yonke into ngiyayibika of which sengiqalile. Ngihambile ngaya edlozi ngathatha impepho. Ngayishisa ngathatha isinembu ngasivunguzela phansi. Ngathi bogogo nabomkhulu uma ngempela ngidlongile ngiboshwe. But mangadlongulanga niyazi bonke abantu abamendleleni yami nibenza njani. Yenzani isibonelo la eSouth Africa yonke. Uma kufanele umuntu acoshe amaphepha akacoshe. Uma kufanele udle dustbin akadle dustbin. Mina ngilwa ngumuthi. Umuthi nawo ngisasho namanje. Ngiyabheja sikunazi. Mina umuthi ngisasho ninawo. Futhi iline yobona khona South Africa yonke imnandi yele. I don't have time to be responding. Angirespond. Mina sibungu ngishaya kakhulu 2 years back. Ngishaya kakhulu ngibizwa ngescam ngibizwa ngani. But ngisaphila. I was strong. Angazi ngi-invite umuntu ukuthi yenzani ukuthi mina mangilento yami ngiyilwa ngedwa. Ngene esigodlweni ngenza into yami ngibhale la. Ngiqhubeke ngiphile. Ngiphambi lokho uncane lokho. Amanzi amancane. Umfula lo omncane ungaphenduli futhi yabo ngoba nawe kubiza ngesilimi kubiza ngamagama wonke. Angikhumbuli mina sibungena ulwa nomuntu. Ngiyibonile enye ulokuthi yazi ngabe kuthiwa akuthukanga wamnika i-platform now. But now the question is, how are you going to give a platform esekuthukile wakubiza ngayo yonke into? Ngaba wakakuthukanga wabuya naye wazo explain. But manje I don't think now umbize futhi umuntu esekuthuke wakuthuka. But okwamanje the delegacy ke the delegacy South Africa lihlala kuyakhonakala ukuthi if umuntu aqambe amanga nawe ukhona umuntu ukuthi umuntu umshaya ukuthi ngigcine lapho like let's say umuntu uyamxolela uma akhuluma amanga ngawe especially amanga njengalawo. Let's say amanga, let's say kuyapruveka nasecourt. Umuntu njengalo uyamxolela noma umbaqabula ngomuntu. Okay, firstly, i-court ayithathi into eyibona ukuthi it doesn't add up. Ayino kuye court. Hence if ever bekuthiwa lento ibe-add up, okay hlele singabe sikhuluma maybe ngabe ngiphakathi. But if bayabona bafundile phela abantu, they are well trained. From a detective, they are well trained. If ngoba ngitshela ukuthi sihambe abantu abawu3, tell me these 3 people should bonke ngihamba ngibabhadala mina ngile KZN indaba isegoli. Should bonke labantu ngihamba ngibabribe mina. Bayabona bonke ukuthi hayi man. Kunento engathethaphi la. Yonke into engikhulume kuwe bayithatha bayibuka. Ine proof. Yonke into ine proof kwi-docket yonke into. So it is not a good thing ukuthi umuntu uziyomginqisa ama-fingerprints uqamba mama. Ziningi izinto zomuntu eyimoshakalayo. Coming back to your question, umuntu mayiqamba manga ngimphanisha. Khona ipunishment omphanisha ngayo lamphanisha.
ufike qala edlozini lakho emsamo udeclare idlozi phela ngithi libona into efihliwe liyazi kwenzakalani you declare uthi bogogo nabomkhulu ngizoshisa impepho uma sengiphambi kwempepho akufanele ngabe ngiqamba mama kumele ngikhulume iqiniso na manje zonke zivuleliwe manje ilwana zizongidla amagubesa azongidla amasango asejela avuliwe kumele ngene uma ngiqamba mama ngivuleleni ngene uma ngaqamba mama ilwane ke dlozi lami vukanilwe manje ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi livukeliwe elakithi idlozi cha lifana nami lalilungile ngilungile sibu uyangazi bengeke ngizwane nawe baningi abantu abenza ama interview kwena sifike sa amagazi etazwane yezwa lonto angiyena lo muntu mina onenhliziyo embi hence ngisho ngithi usizi ngabe futhi wayeze kimi bathi ngilambile baningi abantu mina ngibasizayo bathi umuntu ngilambile uze kahle leyo mali one inama blessings two I can even maybe operation umsebenzi siswami nawo umsebenzi uyizameni but mawungizela ngale ndlela ukuthi ufuna ungishaya ungizela ukuthi ufuna ungishaya ma app wami nizama ungena nithi nithatha izinto zami ngeke ngizokwenza lokho but hence ngisho ngithi mina ngisebenza ngesinto angifundanga angisona isibhora ngijima insimbi angiyona iadvocate angilutho mina ngafundisa umuthi phela uma kunje ngiyazi yini kumele ngiyithathe ngisebenzise bese kwenzeka izinto zami akekho umuntu ofanele ngihlala ngisho sibunga ukuthi mina akekho ungabosithandazela isitha sakho sife inyanga ngiyayi it's a message futhi nani ungayithandazela isitha sakho ukuthi masife akufanele umbulale umuntu akafi umuntu kufanele asokole phambi kwakho ukuze abe witness atshela abantu ngelinye ilanga ukuthi ungamthindi lo muntu uyozohamba etshela abantu ukuthi umuntu uyathakatha lo ungazi umuntu sibuye kubiza ukuthi uyathakatha noma ethi uthwele ikhona into akazama ukuyenza kuwe wahluleka so kumele naye abe umunye example ukuthi athi hayi lo muntu uyathakatha because sezamile umuntu wakwazi South Africa ukushaya irape uZuma nami hell uZuma naye nje bamenzeli into wathwa nangu rape yaze yaproveka leyo. What if unamanga wena? What if nginamanga? Yeah. Hence I'm giving in South Africa they've got all the resources. Here's my phone. Ngishintsha nix phone yami nayo engiyiphathayo. Ngisasho namanje yonke into engiyibhalile abathathi intelligence ayithatha ifone yami icheck ukuthi ikhona into engiyidelete. I didn't delete anything because I knew ukuthi ngidila nomuntu onjani. Ayikho lento eyi1 engiyidelete. Into engiyikhulume kuwe even the court if they can question me regarding into engiyikhulume la into engiyikhulume la into engibhale lapha into ekhona efonini yami. I won't add anything. Adding nix. I still stand. Mina nje kanjalo. Okay. Ngoba futhi kuthiwa ngiphuza notshwala bathiwa kwenye ama podcast ngone kuthiwa uyaphuza ngiphuza ithangare oh my god. Angithi kuze siprove amanga angazi noma abodokotela bayakwazi ukuthi emzimbeni batshe ukuthi in my entire life ngake ngayifaka alcohol emzimbeni wami bazoyibamba lento if ever kuyenzeka uma bebambe lapho ukuthi in his entire life akazi waphuza shuthi yamanga nje ngoba kuthiwa ngiyaphuza mina ithangare angiphuzile I don't drink I don't smoke ngihlala sober minded kanje njengoba ungibona wena wabona umuntu esober njengobonye MK loqini Nokana kamnandi njalo nje uhlala onuka kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Ngithe ngena ku live last week ngakubona ku live no awugogo Scotten ngimkhumbulile futhi siswami sicela ubuye uzosivakashela baningi abalandeli bakho bala ku Hustlers khona bafuna ubuye. Namdala ngacela I think the last interview said it's maybe almost 3 years ago now ne 2 or 3 years ago. Justice. Yeah, so sikhumbulile gogo Scotten. I'm looking forward to our interview. Nokuthi sikhulume ngejourney yakho entsha uqhubeka ngayo siswami siyabonga uma uqhubeka wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngibone ulive no Dr. ngibone wena udokotela Mzo ulive no Gogo Scotten nixoxa lapha and kunengxoxo egcwele nje eMzansi and nentsha they are starting to get confused ukuthi kanti are you able to resign from ebungomeni which is it is a good thing umulandela uNkulunkulu whether ebungomeni noma enkonzweni it's all a good thing ukuthi encourage abantu ngokuthi babe ama-Afrika balandele isintu sakubo noku-encourage abantu noma bathanda uNkulunkulu into enhle konke lokho kodwa is it possible ukuthi umuntu angaresign ku-calling yobungoma
Funa ukwazi from wena ngifuna ukwazi ukuthi ngize nenye room futhi ukuthi ngathi nawe bathi njengoba bokuxoxa lapha nogogo Skhotheni ngathi bathi nawe uyaresign ebungomeni. Mhlambe inkonzo kumele si expect kuwe ivulayo nawe ngale noma mhlambe lesonto elisha elizala kagogo Skhotheni elele nobabili kune partnership lapha kusebenza kanjani uyakhona umuntu ukuthi aresign ebungomeni. Okay, you know what they will do on social media, they will cut the clip. As they cut, they say it now resign. That's what they usually do on social media. They will cut that clip. Okay, let me respond to that. At the end, ugogo Skhotheni mdala. Mangithi mdala, you have a right to decide whatever you want to do in the country or outside the country. Especially she is a South African. She has a right to decide whatever she wants to decide. And again, maybe people must stop questioning her too much, because at the end of the day, we can't force her. But what I will be giving you answer nginika based on izinto engizazile ebuthwaseni. Uma ungenwe idlozi, it is not by choice. If it was by choice, baningi abantu kufanele ngabe bayizangoma abathi mabebukhehlela bathi I so wish phila le lifestyle. But idlozi aliveli kungene nongubani. Mase likungenile aliphumi nakanjani. Ogogo nabomkhulu abadecidayo ukuthi njengamanje step esifuna ukubeka kusona isiphi. And what I'm saying is ugogo Skhotheni uthi yena usefuna ukungena esontweni. Maybe uhambile emsamo wayoguqa wacela ukuthi cha sengicela ukuyosebenza esontweni. Sikhumbula ukuthi isonto nalo masibheka deep nesonto maybe ayongena, the thing is angazi ukuthi uyongena kweliphi isonto nalo lisebenza ngemoya. Yena akasho ukuthi angisangeke ngisawusebenzisa umuthi kodwa ngizoqhubeka maybe ngithandaza for the fact that she's still praying. Nakho leyo nto isabantu abadala ngoba phela la kulapheni sinabathandazi sinenyanga sinezangoma. If she's saying uye esontweni should you about prophet to me. Ngoba if she say I'm prophet Gogo Skhotheni, take out the word Gogo for the sake of ukuthi uthi wena ugogo should usasekhona yena by choice uthi uyekile. But uma ukuthi ngempela idlozi lamngene ngeke uyiyeke leyo nto, ngelile ungenile ngeke uyiyeke unless mawahamba wayolanda into usebenza ngento wayilanda eMozambique noma eTanzania yini leyo nto obviously sethwala. Okay, Mawahamba osebenza ukusebenza ngalokho belokho bethi abantu usebenza ngalezo zinto, then that one you can go unyonyobe kuye lo muntu wayilanda kufika ukuthi cha sengibongile ngisafuna ukusebenza, then kube nesiko lakhona elilahlwayo ilahle lonto uyishiye ilahle. But if ever ngempela wathwasa wanudla waluphalaza ukhamba hayi impela ngeke uzuphumelana phela nje uyongena ekuthandazeni nakho futhi uzoqala emasayidini engathi fit but uzogcina. But ke from what I know mina ngiphila naye kakhulu Skhotheni, phila naye kakhulu. Maybe usazokuyatshela abantu athi hayi I'm a prophet, you know, maybe uthande isonto because nami nginjengenyanga ngiyangena kubasendiso i-keyboard mayikhale kahle baba ngikhuluma ezinye indaba iyakwenza leyo nto. But hayi ukuthi ukhethelezi uzoresign noma ukhethelezi uresign, I will never do that. Ngangena lento yangena and hence ngisho ngithi vele into engikholela kuyo kakhulu qala than anything because mina amehlo avulekile ngikholela emadlozini akithi noma ungathini esontweni yes but ngikholela kakhulu emadlozini akithi. kodwa wathi kimi the last time sixoxisana wathi kodwa 50% usenkonzweni. Hence ngisho ngithi first I have to prioritize. Noma kuthiwa manje thawukhethelezi yaboshwe ngithi awu Nkosi yami okuyidlozi lakithi elingibhekile lasekhaya bomama bezwe yona. So ngiyakholela kakhulu because ngiyazi ukuthi yonke into enginayo noma ungangibona ngigibela imoto enjani ngihlele emzini onjani anginikwa nguNkulunkulu kodwa ngayinikwa abantu bakithi. Ngayinikwa abantu bakithi ngaye emsamo ngashisa impepho ngenza izinto zenzeka. Umuntu osathi uNkulunkulu cha uNkulunkulu nawe idlozi iqiniso lihla singalibaleki, let's not run away. Njengamanje masina asike sibe deep usibu uNkulunkulu onjani obuyafa ngekuthi uyafa uzofa manje.
Hayi ngizofa namhlanje. Phela mina siqinisele engilikhulumayo yileli elingafunwa abantu. Iqiniso engilikhulumayo yileli elenza abantu bangizonde but at a later stage bayikhumbule. Uzofa makafa uNkulunkulu siyosala singanayo uJesu. uJesu uzofa izwe liyosala lingaphethwe umuntu. For 3 days libe lingaphethwe umuntu. Akekho umuntu ozobe sibhekile. Ubani ozobe sibhekile? Sigadeni uSathane angahambi lingakuthina. Uzofa and then avuke after 3 days. Mayivuka siqhubeke futhi simlandela ngithi. We'll do that ngoba phela inanze into esibuye ngibuza. Uma sikhuluma iqiniso, do you think abelungu they were that stupid ukuthi bebengasiniki iBhayibheli for free because ayinikwa for free? Into abayiprintile now, that thing is thina la ukuthi sizokhohlwa isintu sethu, phuma ukhohlwe, phuma uphele ulandele lento la, because those are the ancestors wabo le phesheya. Same thing lento esiyenza la. Thina we didn't get an opportunity ukuthi sikhulume ngoShaka osenza ngakhona odingana. Yayizwa leyo. Kodwa bona Moses Isaac abasekho labantu esikhuluma ngabo. Athi abantu abasindisiwe mase besusuthu bathi aswakhonza amadimoni abantu abangasekho asikhulumi ngabo. Kodwa why ukhuluma ngoMoses? Why ukhuluma ngoIsaac? Why ukhuluma ngoJoseph? Abasaphili labantu. West party ke yokugcina. Nawu uzofa manje. Uzofa 3 days. Sizosala singanaye ke. Sobe senzenani? Silahliwe thina. Siyakuphi la? Sibuyele esintwini sethu. Hey, abantu sekuyisikhathi sokuthi ababuyele emadlozini akubo. Uma uthi awukholelwe edlozini lakini, shintsha isibongo. Ungabi nesibongo. Ma uSamuel, awunasibongo. Ngoba phela eBhayibhelini siyezwa ukuthi yebo impela wayekhona uJoseph wayengwakabani isibongo uJoseph. Ngicela ukuza kunini. Moses wayengwakabani isibongo. Okay, siyavuma ke bona babengafuni izibongo right so babe sindisile. Because the moment uthi ngu-teaspoon wakandlovu musu ushuthi mina ngizele kabusha ngegama likaJesu in lutho phela wena ugatsheni uboya benyathi yezwa mawusho kanjalo uyithakazela sikhuluma ngabantu abangasekho siyabavusa manje ngoba yithakazelo lezo uzozwa manje Nkosi yami nami uJesu mayivuka vuke nami we mame ba confuse abantu hayi yabona mfowethu umuntu olikhuluma iqiniso ofana nami olikhulumayo elolikhuluma iqiniso ofana nami uma kecha angeke ngimenzele umona mina umuntu lo wamjita bathi uyamazi umakecha cha mazi isazoke ngimbiza interview ngekho ukhuluma iqiniso uyayenza lento eyikhulume iqiniso ukuthi abantu isintu sakho iyona into ehamba phambili wena imvelaphi yakho wena you are an African you must be proud of being an African. Why ningathi ke right ngo Good Friday ake nihambeni ke ngo Good Friday niyele phezulu leyo kwashona lapho uJesu ake novakashela belungu nizobona into yokuqala bazongixosha belungu bathi go back to your country asinazi nini kodwa sibhizi nina Jesus oye kahle boy siyasho phela ngoba phela basilandela abantu kwesazana ukuthiwa uJesu uyeza uzofika nini kanti uzofika nini abasinike inamba yakhe simpone simkanti uzanini ingeke Lanto yabhala abantu abahlakaniphile belungu yonke into ababeyibhala lapha babeyazi ukuthi sazoyenza ukuthi makuqeda la kuzoyenza ukuthi asifuni nabantu vele basondele esintwini sabo abaphume baphele nje entweni etidlozi babone ungathi amadimoni ayishifta from our roots abashifta abanye mina ngeke mina ilapho nje manje uthini kugogo Sikutheni ugogo Sikutheni ingane yami Nkosi yami it's a choice yakhe naye mina one thing about me angiyithandi indaba zabantu I mind my own business ukuthi amakhelwane kwenzakalani kunentuthu eshunqayo anginandaba hence naka ANC anginandaba ukuthi kwenzakalani mina imake imind ezaka MK la yayizwe lento ukuthi benzani labana nabo DA benzani bonke akunandaba I understand ile kodwa yena encourage ukuthi maqhubeka alivule isonto if she thinks it will work for her. We don't know what our plans are because you cannot do something that you don't have a plan on. You do something because we have a plan on her. So yeah, she has a plan. If we plan here, we want to somebenzela. Akaqhubeka mfowethu akekho umuntu oqala into enganasiphetho. Nase kungomeni wakuqala ngoba ebona ukuthi uzokuphetha ngo2025. Konke kunesikhathi sakho. Incwadi kaMshumayeli isho kanjalo.
ithi konke kunesikhathi sakho no ANC umbathe no DA bayazi ukuthi bazoqeda nini bazohlukana nini so nathi njengoba si-MK sihambela sodwa siyazi ukuthi bazosijoyina kodwa khona bazosijoyina mina ngimrespectela ukuba ihasla kwakhe une-confidence usisi futhi une-vision ucabanga ukuthi mhlawumbe nje mayivula le nkonzo entsha iwumzix kitchen wakho omusha. The thing is, I haven't seen the church. That's what I can say. Angibonanga isonto. I only went to a place cover that club. I went to the club. It's very good. It's beautiful. Very beautiful. So, as umuntu wesifazane, I'm motivated, and as umuntu engijwayele ukukhuluma naye most of the time, I'm motivated. Izinto angitshela zona ayicabangayo. Going forward, business-wise, I'm encouraged. We are encourager, and what I like about here is, we are even now. Leo resign last pants. One phone maybe about 15. She called me maybe 15 times for shooting busy into the politics. Answered Shani phone. She wanted to tell me, no, you know what? I want to start something new now. The name is shooting team. Hence, ngekho mina ngekho available. But into engiyithandayo akadependeli umuntu wesilisa endodeni. Because ma uyintombazana out there udependele endodeni. Indoda ungadependeli kakhulu kuyona. Indoda ithanda umuntu ophushayo nayo. Yeah. Exactly. Uyabona uthi indoda mawusendlini uthi mawuthi ish yazi kushoti 1 or 2. Athi umuntu wesifazane no uyakhumbula uthi sange ngasho ukuthi kunento engihlanganisa ngigijima nje ngathola into encane. Ayikho umuntu wesilisa othanda umuntu othi maholile impazi abuye nemali athi baba nayi imali ngisebenzile nayi what can you do yabona loyo muntu ungamthengela ngisho whatever because uyambona ukuthi nifuna ukuya phambili baningi abantu besifazane abafuna ukusupporta financially but uthi mawumshayela umthetho akafuna ukuzwa akafuna ukulalela akafuna so amadoda la ngaphandle ungamniki umuntu wesifazane imali ongekafuna ukuthi futhi umcontrol ajikathi kwena uyamcontrol right ngizocontrol abani ke ngoba phela ngicabanga ukuthi umuntu wami so right usikhotheni akagijime umuntu wesifazane abantwana bakhe balambile if ever she thinks it will work for her right akagijime I know yes sizowe lelo sonto lelo ngizovakasha ngajabula kakhulu uzovakasha lonke yazo definitely ngiyamthanda futhi ngiyamsupport usisituni ngithanda ubrave and njengoba usho imele into yakhe njengomuntu wesifazane so uzofika ube umfundisi no angisho ukuthi ngiyosebenza khona given an opportunity to preach bese niwe ngavakasha eGrace ngivakasha kuMa Rema ngivakasha ngiyabona mina uNdlozi eShumayela yeah uNdlozi lo ophuma kwi-EFF eShumayela was like wow elinye side engilibonayo kodwa nalento esiyenza ukushumayela konke lo we're all ministers in our own right yeah you are right yabona manje sizodlalela i-team yami manje you are right because we mostly focusing on spirituality yeah so it's preaching but we're preaching about the spirituality as Africans in our own way and also if ungathi uyabheka thina sinandaba nabantu abasindisiwe asibagxeki but bona if you can give them a platform now ulanda umfundisi mayibabo uzozwa ukuze enze bayangimangaza mase beshumayela benze bashigama ningafani nabo khehlekelezi oh my god bonke baxayekile abantu laba do you know ukuthi isibu let's be honest mina mangathwala abantu ngiyabasukela ngize ngibaprophet ngisukele live kanje ngibaprophet ukuthi wena esontweni lakho usebenzisa ukuthi nokuthi uma nifuna ukubona ukuthi ngiqinisile njengamanje ngithatheni sambeni uma mina ngifuna i-challenge yomfundisi oyiwanozoma athi mina ayikho into engangayilanda mina oyi-one athi mina khethelezi ngakumela mina ayikho into engangayilanda ngithi challenge accepted I will prophesy then mangi-prophet sizoya la ngizothi manje asume ngisho into yakho mawuyifihlaphi sizohamba siyoyilanda siyongena ngithi lokho kusebenzisa ini lokho mina mangifuna ukuba expose ngaba expose ngiyababona nje behlala bethi abokhetheleza anginandaba nakho thina it's not like izinto esizenzayo ezabantu besintu siyathakatha hence ngihlala ngibachazela ukuthi umthakathi umuntu othi makabuka usibuku abe nomona ahamba athatha umuthi afuna ukushanga umuntu that's a witchcraft but mina I'm not a witchcraft mina ngis exercise isiko lakithi
izinto zabodokotela. Hence nala ku-MK ukuba uzuma uthe umukela wonke umuntu. We have abefundisi abasindisiwe, we have abefundisi amakatholika abakashemba abantu bona bahlangane nezinyanga siyasebenzisana. We call that it's an MKRIM. It's a movement la ehlanganisa khona abelaphi nabefundisi sihlangene kanje. Hence lawo bantu yothola sisebenzisana ukuhle simuva siya phambili. Akubandlululwana. Dr. Kehlelezi inyanga yabantu umzo inyanga yodumo ukhona la ku the hustlers khona asiye live manje lapha ngiyabona abantu banezinkulumo eziningi lapha na TikTok. Ngifuna nje sibavakashela abanye banemibuzo eminingi, abanye ba congratulate, abanye bayazigxeka, abanye bayasithuka, abanye bajabulile. So abantu bahlukahlukene bakhuluma eziningi ezihlukahlukene. Asiye khona lapha na guys, you can start going live. I'm going to put you live now on TikTok. You can speak to inyanga yodumo umzo Dr. Kehlelezi. He is here on the Hustlers Corner. Singiyeke lapha kulama invites amaningi lama invites ngiqale. Okay, okay, that's it. Ngizoqala ngoRefilwe Rammeho. Refilwe Rammeho, you're live on the Hustlers Corner with Dr. Kehlelezi and DJ Smooth. Welcome to the show. How are you doing? I'm good, DJ Smooth. Ujani? Ngikhona usithinta ukunendawo mntansekhaya. Where are you? Ngisethema kwaThema. eKaslami eKuruleni. Yes, eKuruleni. Nice one. Nangu Dr. Kehlelezi ungakhuluma naye. Yes, mina Dr. Kehlelezi bengicela ukubuza ukuthi nami ngisindisiwe, but I never criticized our ancestors. As a matter of fact, I don't even know my ancestors. I was left in hospital just after birth. I don't know my birth parents. And kuningi okungahambi kahle. I've been praying, I've been giving, I've been doing nje konke okuseBhayibhelini. And uthola ukuthi ngifanele ukuthi ungazi imvelaphi yami. Umuntu ongazi imvelaphi yakhe ubelivaphi ngoba kunalento yokuthi ungazazi ukuthi ubani, awuzazi uyaphi. Ngifika ngathi ngilula manje yazi ngobuhlungu. Umuntu onjengami makaphahla uphakathini wenze njani? Sekimpendulo. Siswama senze kanje uyangizwa ngithi lapho khona. Yes, ngiyabuza Dr. Kehlelezi. Ngicela ukuthi senze kanjena ukuthi angazi ukuthi lezi zinto zasema lab zisebenza kanjani. Yazi mawukhuluma nami lana uvuka isibongo sakaMkwena. Uyangizwa mthini manje? Uvuka isibongo sakaMkwena athi lo muntu kimi no. Thatha lo sisi umse ngeke ukulahla phakathi esibongweni sakaMkwena. Kukhona into eyenzeka la kuwe kwasekwenzeke into kwasugcina kube sengathi uyasaleka kodwa usaleka kaMkwena wathi Jehova no. Wena njengamanje mangikhuluma nawe ngizwa into zakho zimahlakahlala njengomuntu angathi umuntu ongazi ukuthi ngibambe ini ngiyeke ini. Uthi umoya kimi sisi yazi nomsebenzi usazo kwafanele ufunde uqede kuthi makufanele uyosebenza umsebenzi omuhle kakhulu kuvaleke yonke into ungawutholi ngisho umsebenzi noma mawuthola ungalast ngisho 6 months uhlala kube sengathi namanje uyaphela wathi umoya ngcwele lento izokuhlupha sisi makufanele uyothola abantwana kube sengathi indoda naye ngafika kushiye nengane kube sengathi kuba nomunye naye afika kushiye nengane ugcina nezingane ongazazi ukuthi uyiqoquzele. Bengizothi mina if namhlanje beungakwazi ukusondela ngicela usondele namhlanje ngizokusiza for free of charge. Kukhona into ezofike siyenze masiyenza lento bese ngithi awuphindi uyenze 1 or 2 kukhona isalwazi siyofika kuwena ebusuku lele masifika lesalwazi siyoxoxela yonke into. Namhlanje ngizobe ngisebenza lapha eSoweto manje nje ngo5 ntambama ngiyaqala ukusebenza lapha eSoweto e379 Bilicane Street ngizobe ngikhona bengizokwenzela mahala sibone ukuthi ngeke bathole yini abantu bakini ngoba umama usaphila sisi la khona usaphila uthi umoya ngcwele no man kuneqiniso kumele uthi umoya ngcwele kuneqiniso kumele likhulunywe la likhulunywe ngempilo yakho yangizwa ukuthi ngithini kodwa njengoba ngisho ngithi ngiyacela uze kumina siyothola ifamily kama wakho masithola ifamily kama wakho bese sikhuluma iqiniso sithi no lo mntana wayezalwa akukhulunywe iqiniso ukuthi kwenzakalani la ekuzalelweni kwakho uthe mawuqeda kuzalwa ubani wathatha ukuthi nokuthi ukuthi kwaphambana izinto ngoba kuningi okwaphambana kuwena. Wena sisi lalela la uthi umoya kwakufanele bese ngathi kune rape eyenzakala kuwe futhi usemncane usakhula ngoba ngikwazi ukuthi kwenzakalani kodwa uthi umoya ngene khona ukuhlukumezeka kocansi okwakumele kwenzeke la kuwe. Khuluma nami ngizwe. Yebo kunjalo wahlukumezeka kancane ngokwecansi la nga-adopt khona. Lalela. Umama lo adoptile akaqadi manje ukuthi umthole kanjani ngathi kunamanga ngaphakathi amaningi.
njengoba ngisho ngithi awuzame sisi mawungazama ukufika eSoweto ngoba isikhathi asinaso mawungazama ukufika eSoweto namhlanje ngeke ngicharge even cent fika kimi konke soyenza siyenze maybe wena ongaba oqala ukukhuluma kahle ngami ku social media ngizokwenzela mina lento. Okay Dr. Khehlelezi angazi ngiza inbox ubhale address futhi ngoba la online azangisakho uyibhala. It's 379 Billikan. Oh, simple. Ngena ku navigator ubhala uthi Dr. Khehlelezi. Okay. Izokhombisa. Isoweto ithi Dr. Khehlelezi izokuthatha izokushiya eSoweto kwami. Okay, Doctor. 379 Mbilikekane Street. Nendawo Pimville. Pimville, okay. Okay, ngiyabonga. Kyalebo osirefile utlhokomele ngwana ko gae ne. Ngiyabonga DJ Sifuna akuni ngikufuna manje okay sizakhuluma. Ngimningi kanjani mntanzikayo ngithole railway mina ngilapha every day 2000. Mina ngifuna efonini. No problem any day mina ngikhona. Yeah, Dr. Sifuna DJ Sifuna nginencwadi engibhalile. Yeah. But I'm struggling ukuthi ngilonje. It's a very good book. It's going to empower. Yazi emara sizakhuluma. No problem ngizokunikeza advice ukuthi urelease kanjani incwadi yakho. It's not a difficult thing. Yes, good. Ngiyabonga. Chap mntanzikayo. Thank you very much. Yes, Boo, you are live on the Hustlers Corner. We are streaming live on TikTok Yami. We are also streaming live on Facebook Yama Dr. Khehlelezi. And we are also recording an episode for the Hustlers Corner podcast on YouTube era DJ Smooth ne team yethu. Okay, team yethu umunye olandelayo ongafuna ukuxoxisana naye uDr. Khehlelezi sicala nge Vrega Vintage. Vrega Vintage, welcome to the Hustlers Corner. uDJ Sibula nginenyanga yodumo uDr. Khehlelezi. Vrega Vintage ninjani? Siyabonga. Ungaxoxa nenyanga yodumo. Naphila kuthi wami kunjani? Mkhaya wami. Yebo mkhaya. Ungathanda ukuthini kuDr. Khehlelezi? Mina nje ukubuza ukuthi it's like I've got a business. Hey, there's time nayenza khona imali, there's time lapho ivele ibuye yonke. So I'm having such a problem with like we do a business, it does well, then at later stages ivele inkinga ungazazi ukuthi sivele. Okay, bhuti wami, ngenxa yesikhathi asenze kanje. Ake ungenzele kanje bhuti. Ake uthole imali ewu14 rand kodwa beyama 1 rand. If ever bewukunolwandle eGoli bengizothi ubese uhamba yolwandle. Uthole nobisi, fresh milk. Bese uthathe le mali ufake phakathi ebhakedeni. Mawufika laphana noma emfuleni. Mawuloku ukhuluma uthi umuntu kimi wena kudala ugcina ukwenza umsebenzi noma ukaze ubongele ibhizinisi ulibongele abantu basekhaya omalume akho ngoba isidalo esinzima kakhulu esakumalume hence babuye balivule baphinde balivale because you are owing emsamo ubabikele ngalo because they are the ones who gave you the ideology yokuthi you need to open such a business but manje usabanaki futhi awusabarepoteli ukuthi ngiyabonga bogogo nakumkhulu ukuthi ningenzele lento so just try by all means ukwenza lento ukuthi imali emhlophe ibhakede uye emfuleni ufike ugeze bese ungene phakathi emfuleni ugeze emfuleni ube njengomuntu angathi uyayibhabhadiza wena le mali emhlophe uyilahlele khona la emfuleni ubike ngaleli business that's it or else mawufuna ngeza kumina eSoweto njengoba ngikhona namhlanje. Ngiyabonga kakhulu mkhulu ngizwile lento isho it's something that I dreamed yesterday. Ungathi ngithatha ibhakede ngemfuleni amanzi ahambayo. Yabona but since bengazi ukwenza kanjani and vele ngwase ngomfriend nakulenda kusedangwane ya vele lo mama lapha lapho ngilele khona. Ngiyabonga kakhulu. Mkhaya wami ngcono because idream yakho yabona sengiyitolikile the same thing that you've dreamed about. Hamba kuyoyenza lento because iyona into abangitshela ukuthi izovula ibusiness lakho. Siyabonga kakhulu Mr. Vrega. Asiqhubeke sinomzo inyanga yodumo uDr. Khehlelezi. Si live ku TikTok ya DJ Sbu, si live ku Facebook ya Dr. Khehlelezi and we are also recording for a podcast in the Hustlers Corner. Aphelele, welcome to the Hustlers Corner. Kunjani? Ngiyabonga kakhulu mkhulu wami. Nangu Dr. Khehlelezi ungaxoxa naye.
Yes baba. Oya ngicela uvale le radio ku background ne uyehlise kancane kodwa uyabuza umkhulu khulumela phezulu. Sekali inkukhu manje semakhaya. Yazizwa manje. Ukumnanda? Selusikisile awaqoqa lo Dr. Kehlelesi. So ngasiright bensisebenza khona ngomkhe phansi angikwazi uwami so bengifuna mhlawumbe mhlawumbe kwenzakala Utwami mawukhuluma nami uthi umoya ngcwele angifune umama ozalwa nomama wakho ngimbiza ngokuthi umama omncinci ngithi usho njalo simbiza kanjalo umama omncinci wakho ngithi iza naye kimi ake ingene emotweni ize naye kimi uphi lo mama omncane wakho uhlala kwendawo sebenzana layisensi. Listen to me yazi mawungamfonela manje umtshele ukuthi ukhethele izinango ekhuluma ngawe la lo mama uyagula and ngibona kwenzeka same thing njengoba yenzekile kuwe uyagula kumanje naye kodwa mayigulele kweziqinisa kodwa iyambamba lethi iphinde imiyeke ukhona umuntu onimele nina unimela kabi njengomuntu angathi unishaya ngento engathi umuthi yazi la wena before wesengathi namanje uhlala phansi uthi umoya kunesikhathi la okwakufanele ucishe ulunywe yinja noma kube lezinja ezigijimisa kakhulu uthi umoya ngcwele namanje uzubona ukuthi hayibo kwenzakalani ngempilo yami umoya mosoni kwaqala waba nephupho elifana nalelo ungathi ulunywa izinja wathi umoya ngcwele ukhona umuntu emsebenzini owayekumele ngomthi umuntu wakakhumalo isibongo wathi umoya azile ndoda mayekumele ngomthi iloku kushaya wathi Jehova no man ikhona into ngumbango la evuka bese thinta into engathi isite noma ithinte into engathi iyindlu njengomuntu engathi ngaze ngibuze ngithi kanti ikhona indlu owawuzama ukuyakha yini ekhaya wagcina ungayiqedanga leni noma efuna ukwakhiwa umunye umuntu ekhaya gcina ungaqedwanga ngoba yazi namanje ngizwe ekhaya kini kube sengathi umuzi uyaphela nikhona kodwa ngelilanga awumthatha umama omncane ningene emotweni nizama ukugijima nize kimi eThekwini kube sengathi khona indaba esiyixoxa masixoxa le ndaba size siyofika komnye umntwana omncane esingathi thina umntwana cishe ona 7 years noma cishe ona 5 years sixoxa futhi sithi no ukhona ukufo okuzayo engikuzwa kuza phakathi ekhaya angazi noma uyangizwa inkudi ngiyabona lokho ngasho ukuthi ngesikhathi emsebenzini emsebenzini amahobho into futhi engibeni kayinayo kodwa nje ukuba bekuyinto ebingenzekela before ukwenzeka lento yenzekile ngithi kuwe futhi kunezinja noma kunenja eyake yakujikela injo iqhelile udayiwo lenja nakho uyangijikela manje kwenzakalani bathi umoya ngcwele before imali kunenje kwaqala okwafanele ikujikele wena bathi umoya ngcwele le mos lomthi abewuthumela ukuthi uze ngenja bese ngathi lenja mayikuluma uba nesilonda esingafuna ukuphola kwayimanje lo anti wakho ngimtshela ngaye omncinci wakho uthi umoya ngcwele angaphathwa zinyawo zidumbe kakhulu bese bangathi bambamba uswekile esibhedlela ngazi noma uyangizwa yini ake uzama ukuthi uthole lo anti wakho omncinci bese nizama udriver nize eThekwini yazi futhi ningeza kahle ngabe kunenze kahle ngoba ngeke ngicharge even cent manje ngeza kusasa with good friday isonto liyangena ngo9 ebusuku leyoze lophuma sunday ekseni nize nje good friday angibhadalisi bantu ngisuke ngisiza abantu bathandazela benzele iziwasho for free of charge nize nje eThekwini everlem nifaka nje kunavigate ukuthi nyanga yodumo mzo bonke abantu nje basukile basendleleni babheke khona lapha kwami Ngiyabonga kakhulu ukuthi aphelele ngathi inkinga zakho zingaxazululeka ngicela babengelela nasekhaya sibonga isikhathi sakho. Ngiyabonga futhi. But aphelele Mkaba sibonga kakhulu
baningi nje abantu balala ku TikTok. We are live on TikTok at DJ Sbu live. We are also live on Facebook enyanga yodumo umzo Dr. Kehlelezi. We are also on the Hustlers Corner YouTube platform. Baningi nje abantu balala bathi ngokubuza ngendaba kaCwecwe bathi justice for Cwecwe, ingane encane engazi lutho ena 7 years old. Since for the past month eMzansi kukhulunywa ngayo, kunento eziningi nje ezixoxwayo ngalo lolu daba noma ngayo le case yaka Cwecwe. Wena ungathanda ukuthini ngalolu daba? Sbu, into engizoyisho ngoCwecwe ukuthi I did send a public message. Ngathi ngicela ukuthi umama kaCwecwe eze kimi. Mayiza kimi umama kaCwecwe, let's discuss this thing. Kukhona into busy emsebenzini kakhulu, but she has promised to come. Who knows? She might come Monday njengoba Good Friday. She might come maybe nkonzweni makatholi chance. But ngisamlindile. And what I've discovered is ayibo uCwecwe umshanami. How? Not okudlala. Blood. Umshanami wakithi. Angithi abantu bahlala bedlala eZimbabwe. uCwecwe umama kaCwecwe, she's family yami. Family ekhaya. Wase Montfrere yena bona basemhlotsheni, uMachiya, uMamtolo. Thina sibase Montfrere Mzinto, but emhlotsheni ukulo mama wami. So a family yami. So whatever that I will be doing, sengenzela umshanami ukuthi justice ibe khona for yena. Angifuna ukutshela manga Sbu, I will be honest kuwena. Lento kaCwecwe yathi ngena for umntwana ingithole ngikuleya pain yalento eyenzakalayo kimi. I didn't believe it because ngiyithathe ukuthi sekuyilento futhi efana neyami. Should bafuna ukushaya umuntu lo angithi yakhumbula ukuthi mayivele wathiwa principal. Bafuna ukushaya uprincipal. After a while noma lento ake ngiyisukumele. And nangempela bangifonela umamakhe nosisi wakhe. So we are talking silungisa ezumndeni manje. Sekumalume manje ulungisela abashana bakhe. Sizobona kodwa egcineni iqiniso lizolithola. Just wait and see. Abantu they must be patient. Ikhona into esilungisana. Sizobuya nayo ku social media seyilungile. Sekuntombi yakaMaskandi noma untombi yamaskandi live ku TikTok ka DJ Sbu, live ku Facebook yaka Dr. Kehlelezi. Sabona kunjani intombi yamaskandi? Molweni njani siswana? Siyaphila bana kunjani? Siyaphila. Ungaxoxa nenyanga yodumo, ungakhuluma no Dr. Kehlelezi. Molo sisi, molo kuhle. I-background yakho bayarasa. I-background yakho ngathi baba ngumsindo, ngicela uphume kancane noma uyivalele ekamereni lapho kunganamsindo khona. Okay. Usithinta okuphi nendawo? Cape Town. Oh, Cape Town. No, welcome to the show. Dr. Kehlelezi. Anana bayiplatform right nami edingene kuyo. Bathi ngifuna nje ukundijongele kumnyama man. Kumnyama noma ngibaba ngazi kwenzeka ntoni. Kuthelo When together ndavuka ndikudingelina inyoka ezingubeni. Iva nje lebandayo ezingubeni xa ngithi sathi. hey, Inyoka. ngakhuluma ngayo lento ngiyisaba. Benzawuthi mina kutheni kanti sisi ungafuni ukuvuma insimbi ezimhlophe ngoba yazi mangithetha nawe la ngibona ubuhlali. Kunobuhlali engibubonayo obungathi buyakhanya. Wathi umoya ongcwele uligqirha wena. But manje awufuni uyiaccepta lento ukuthi ifike kuwe kanti uzogqibela ulimala ngoba uthi umoya ongcwele kimi ikhona umuntu owugogo umakhulu owayekade enyanga abantu ekhaya kokwenu. Uthe mayidlule emhlabeni une nomsindo emndenini. Abantu benukana ukuthakatha umyethi wena wambulala nomyethi uyena omulala kanti lo muntu kukhona into ayisebenza. Kunento eyinduku encinci noma kunento eyinduku ayiphatha lo muntu. Lento uthe mayidlula angazi noma kwakuwamandla akhe ayiwaphethe. Wathi mayidlula lento angazi yathathwa ubani. Kodwa ngibona amandla akhe ezongena kuwe manje. Leyo nyoka kade ngifuna ukutshela ngayo ukuthi leyo nyoka manje uyiphuphile futhi oyibonile bekuyinyoka yamadlozi hayi ukuthi inyoka ebeyithunyelwe umuntu. Lento sikufuna ukuthi ngabe uyangena usebenze manje. Kona
No man, noma ithathile sisikodwa wena mawulele ebusuku usezawuphupha unxibe amabhayi ezangoma. Uyaliva ndini? Usezawuphupha unxibe amabhayi. Yazi kune vest yakho eyibhosi yami. Kune vest yakho emnyama. Uyaliva ukuthi ngithini? Kune vest yakho emnyama. Andazi kanjani kodwa kunale vest angazi ngoba i-navy blue noma kodwa imnyama le ngiyibonayo. Yazi ukuthi xa uyinxibile liva ngathi ungahlabelela ingoma zezangoma noma uhlabelela ingoma zasecaweni ubethele isigubhu wathi umonele amalikhona into kumele siyilandelela kakhulu sizikuwe asiyilandela kakhulu wena unesiphiwo. Yazi ngizikuthandaza kakhulu andazi noma uke wangena ecaweni labantu abasindisiwe noma yazi ngikubona ngathi uyaworship uphakamisa izandla uthandaza kakhulu kodwa xa uthandaza ube sengathi sekufuna ukuvuka nabantu abadala noma sekufuna ukuvuka idlozi kuwe thetha nami leyo. Ya ikhona lesonto ngizwa uphakamisa izandla azi ngikuzwa ushaya isigubhu ubethe isigubhu xa ubethe isigubhu athi uMongcwele wena uke waphupha uthambisa ibomvu andazi ba ibomvu noma intoni umcako noma intoni le uyithambisile kodwa uthi uMongcwele no man asikuthandazele kakhulu ngoba sesikhona into la wena usaza unceda yazi endaweni yabo kwenu sisi uthi uMongcwele abantwana xa benengxaki noma begula ngibona ubaphatha ngesandla ubathandazela amanzi izinto zabo zilunge. Yebo ulona igqirha ngoku kodwa uqalile wena uloku unceda abantu bonke abantu ungamangala kuloko kubuya umuntu ethi ndiphuphe undithandazela ndiphuphe undenza kanjena kodwa nawe ubanceda abo bantu. Into iyisekeleyo lonto iyandikisa leyokuphutshwa ngabantu ngoba akusekho kuhle emhlabeni. Umuntu xa ethi babephuphe mhlawumbe nyama nawe endaweni ethile wayisisa kuloo ndawo ndoyike ngoba kaloku abantu abaninzi basebenzisa abantu basitha ngabantu kwizinto abazenzayo. Asenze kanje ngoba vele sisafuna kungena abaningi sisi uzothatha inamba yami ekugqibeleni eka-WhatsApp noma simple inamba mangiyikhipha uzofuna ama-direction uze kume eThekwini. Yabona nje if bewuza manje ngo-Good Friday benizofuna nikwenzela into zakho for free of charge kodwa xa ufumana ithuba ize eThekwini sawubona. Siyabonga kakhulu Ntombi Yamaskandi. We are live on DJ Sibu TikTok. We are live on Dr. Kehlelezi Inyanga Yodumo Umzo ku Facebook yakhe. We are live as Umzek's Kitchen. Good Friday kusasa we are available ku Uber Eats. We are available ku Spaza Eats. We are available ku Mr. D. Sithengisa inyama yenhloko, umleqo, ivori, inyama yebrayi, amakota, ukudla nje okumnandi, amadombolo, istampi, ipapa, ukudla nje kwesi-Afrika lapha ku Umzek's Kitchen. Ungaqala ke from ku Good Friday ekseni ngo-7 usearche Umzek's Kitchen ku Uber Eats, ku Spaza Eats na ku Mr. D. Uma ngabe useGauteng eJohannesburg uorder ukudla kwethu usitshela ukuthi ukudla kunjani. So lesiqala sithengisa online restaurant. Okwamanje asifuna abantu abazoxoxisana nayo inyanga yodumo Dr. Kehlelezi. Enye into Sibungu. Abantu uzubona ukuthi umuntu uyasebenza kodwa bona bakholele emthini. Do you remember masizoqala kuvotelwa national? Ngabonakala kuma video kakhulu ngenza umuthi ngibonakala ngisesifuthweni ngishaya ANC. Ngifuna ukuthi ANC nabo DA baxabane bodwa. Umuthi uyasebenza I'm still saying. Ibashayile ke leyo nto. Yabashaya. Ngasho ngithi umuntu usebenzile nisache ukuthi sawina amavoti kwabonakala cishe imshini ini bese robo. Manje ke bayalwa eParliament. Balwa kule GNU yabo bayalwa baze bacela babhala incwadi bebhalela uSecretary General uFloyd bembhalela ukuthi bacela ukuthi bazoxoxisana neMK. The question is singavuma kanjani bezazi kahle ukuthi sinishayile ngomuthi sesizophinde futhi thina sibasize. iANC uFloyd ukwenze into enhle kakhulu. Uzwile umpendulo yakhe ukuthi utheni ngabofuna ukusenza ihawu lokuvika. Senixakwe into zenu manje zinixakile senifuna ukuze mina futhi ngizonikhipha nibe senibanjile. Right impela ibambe ngakho phela thina as MK we are not hungry for power. We are patient. You know sometimes into makuzoba yakho ungajahi. Take it easy in life. Kunabantu abajahayo. If it was meant to be yours, it will be yours no matter regardless.
i-power siyithatha sibuka. And even now we have the original power yokuthi siphathizwe. And look at the elections, lama by-elections, we are winning them. And also my local government lawa is our 2026 sizowin. It means it's telling us ukuthi 2029 we are taking ngoba sesibabonile ukuthi okay bayayicisha imshini. There must be a second option, and bear in mind ukuthi kune case ekhona ecourt esho ukuthi ama elections umuntu wa-AAC omunye ugcine waboshwa omunye ugcine ekhuluma iqiniso ukuthi kwakwenzakalani baningi abakhulumayo. So leyo nto isitshela ukuthi uFloyd sizomshayela izandla thina as a Secretary General of Umkhonto weSizwe. He did a good thing. Speech sakhe sideliver eSoweto lapha ekhuluma ukuthi no, ANC must know one thing ukuthi thina asibona abantu abazofika sibe yihawu. No, asiloni hawu lokuthi sizovika sibe bulletproof ethatha ama bullets. No. Lento abayiqalile abayiqede bodwa. So bengazosabisa iDA beyisabise neMK. We are not friends and we'll never be friends. ANC is an enemy to us and we'll let it be like that. Be the enemies. Ntutu Umza, welcome to the DJ Smooth TikTok live. Kunjani siswami? Ngibusisekile siswami ngibonga uNkulunkulu. Siyabonga. Thank you. But consuming substances featured in this life could harm your health. Ngibonile leyo kodwa ngithi mayikhona abanye abantu abayireportayo live kwa TikTok bathi uconsumer lento ekukhulunyisana ngayo la could be harmful to your health. Angazi ukuthi basho kanjalo ngoba ayikho into harmful esixoxisana ngayo kodwa ke asiqhubekele phambili. Oh, mina consuming energy drink nayo imofire. Ile green le yabona le fana namakhala we-MK ngiphuza yona leyo yabona nayo. Khuluma no Dr. Khehlelezi. Khehlelezi unjani? Ngiyaphila siswami kunjani? Ngiyaphila. Uthi Khehlelezi uswelekelwe ngumntana sometime inhliziyo yami ayixolile indlela asoleke ngayo umntana. It's been almost 2 years now, but ngiyazi kwenzeka ntoni. Up until now I'm wondering kwenzeka ntoni. Sisi bengizokhuluma kodwa inkinga yami izothi last public platform. So angifuni ukuthi mangikhuluma kanti umuntu onesandla kuleyo nto uyabuka naye ebese sibopha yonke into esikhuluma noSibu manje. We must be very very careful because we are teaching the country, we are teaching whoever. So into esiyenzayo kumele sibe 100% sure, but i-answer isifikile. I-solution isikhona. Kukhona abantu esiyothi masikhuluma ngabo babe nenkinga. One day make time, come to me. Esontweni mina ngeke ungangivimba ngoba ngikhuluma noma yini isonto lami. Yezwa lo nto. Isonto lami ukuthi angikwazi ukuthi kude kangakanani. Bengizothi sondela ngo Good Friday. Sizobona ukuthi senza njani. Ukubunandawo siswami? It's London, okay. Emonti, okay. Uma ungadrive nje usuke eMonti, ungayikhava inkonzo ingena kusasa ngo10 ebusuku. Yoziyophuma Sunday. Siyabonga. Ngiyaxolisa siswami, apologies with your loss. May you be blessed. Ngicela ukuthi uqine. Ngiyazi ukuthi I can only imagine ukuthi kunzima kanjani ngokulahlekelwa kwakhe. 2 years akusidala, it's hardly 2023. I'm struggling with that. I can't. Umntana ibengaphandle but ibengumntana onceda kakhulu. Yes. No miss in the middle of the road. Yes. And I don't know. Bekana ngakhi? Because I understand. Bekana ngakhi? Ebesengumfana bema-24 but umfana helpful kakhulu. I won't stop endleleni khona. Ebenza just everything endlini. Was very helpful. Ebesafunda yena. Yabo, i-payday bengingayazi ukuthi kufanele ndenzeni. Even today payday ngibuya ngihlale esofeni ngingazi ukuthi kufanele ndenzeni ngoku. Yebo.
was that kind of a person who would know ukuthi ufanele ugrozala, ufanele ukuthi ufanele igadi be-right, ufanele imoto zibaso zihleli kuphela. But now I've lost. Ushona kanjani? I can't talk about now. Okay. Ngiyaxolisa sisi wami uqine yonke. Okay, so. Ngiyabonga ukuthi usithinte sisi wami. Okay, thanks. Thanks, God. Usisi Ntuthu Qumza siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi ube brave ngokuthi uye live uvule izinto zakho ezipersonal uxoxa ngazo on a public platform. Sizothatha nabanye abambalwa uDr Khehlelezi is live eSoweto namhlanje ngo5 ntambama uyahlona njengoba shilo uyobuyela eKZN kusasa ekseni umthandazo noma inkonzo yakhe iyaqala kusasa ebusuku ngo9 ngo9 noma ngo10 ngo9 up until ngesonto Sunday Easter Sunday le eKZN kukunendawo KZN Verelem ufaka nje unavigator uthi inyanga yodumo mzo uyokuthatha kubeke Verelem ama-taxi nje uyagibela uthi wehle Verelem ufike Verelem ugibela uthi uye emahlabathini endaweni kaKhehlelezi bayamazi. Osna lady, welcome to the Hustlers Corner and the DJ through TikTok and the Dr. Khehlelezi Facebook Live. Unjani? Ngiyaphila kunjani, Doctor? Siyaphila siswami. Lana man, i-life yami yale yangithola ukuthi kwenzakalani yazi. Kodwa ungabuza noma yini ufuna ukuyibuza uDJ Sibungu uhlelene nenyanga yodumo umzo uDr Khehlelezi. Ungabuza noma yini? Mangithi i-life yami iyabheda. Usho live, awusho i-live. Ngicabanga ukuthi usho live ephone. Usho impilo yakho. Oh, ngiyaxolisa. Yes. I mean, kwasekhaya kunama-family members angathawa ngithandisisi. Like, ngizothini, mabavakashile maybe kuna-something eyenziwayo ne? Bazothi, mhlawumbe ngilethi itiya, bathi, ayi mina ngishaka, yabo, nje banokuqayana nje ungathi, yabo. Manje ngifuna ukwazi nasesikolweni nje la ngihamba khona ngiyazona ngiyenzakani so I wanna know ukuthi kwenzakalani. Uhlala kuphi sisi wami? Ngihlala eNhlazatshe. Mhlazatshe sempumalanga. Yes. Mele uzojoyina umkhonto wesizwe yabo. I know why I'm putting you in an awkward space with the ngizofika kuphendula lapho. Why ungafuni uzojoyina umkhonto wesizwe? Ngizawujoin. Angiyakwazi ukuphendula. No sis, one day politics. okay, Asaz. One day sisi we will meet, but masimithana. Ngicela ukuthi whenever you are coming to me, ungiphathele inkukhu emhlophe. Mawungiphathela inkukhu emhlophe, ikhona into engifuna ukuthi sidlule kuyo kuqala. Siqale siyenze, senze into okuthiwa inhlambuluko. Kunabantu bakini abakhuluma izinto ongamele bayikhulume noma abakhombanile ngemini, uma bekhombana bagcina bekhuluma izinto ezirong. Uma silobe sithi siyalandela la, uthi uNkulunkulu kimi yazi sisi kwa wena abe ngifuna ubaba okuzalayo. Mangifuna ubaba okuzalayo bese ngifuna umama ngibahlalise phansi ngithi mina ake sixoxele udaba, sixoxe ngokuzaleka kwakho ukuthi kwenzakalani ngoba ubaba kwakufanele kube sengathi mawuzalwa wena athi no. Yazi abe umuntu ophikisisa uqala kuphike status sasesiswini abe sethi uNkulunkulu no. Yazi khona into eyenzeka la okufanele ukuthi bese ngathi namanje thina siyaxoxa noma sithi thina sigeza igama lakho noma sigeza yonke into ngoba umntwana odinga ukuthi kuyoxoliswa kuqala ekhaya kubuka mama wakho bese ngathi sithi no. Nawe mosuzalekile wena ungaloku repeata into engathi isubject eyodwa uloku uyifail uphinde uyifail uphinde uyirepeat uphinde uyifail ngathi yini indaba athi umuntu izinto zakho mase sizolunga izinto zakho sikunalento eyodwa eshodayo uphinde kushoda into eyodwa uphinde kushoda into eyodwa angazi noma uyangi-understanda yini. Ya ufuna inkukhu emhlophe bese uza kimi ngelinye ilanga kwenza isikhathi nje uze eGoli
mangisebenzele eGoli uze khona la eGoli sibone ukuthi sikusiza kanjani. Ufunda kuphi sisi wami? University of Mpumalanga. Nice one. Ufunda ini? Diploma in Hospitality Management. Oh, that's nice. Hospitality management. Ukufisela ukuthi umsebenzi wakho wesikolo and hopefully uzawuxhumana noDr. Kehleleza ekunceda. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mntanzikana. Thank you, Sis Nalini. Ngibonge kakhulu. We are live on my TikTok. We are live on Dr. Kehleleza's Facebook. So thatha mhlamba abathathu bokugcina. We are live no Dr. Kehleleza. Kumele ahamba ayosebenza uyaqala namhlanje ngo5 ntambama. Esowethu uzobuka nendawo. Ngisesowethu manje lapha eMbilikane 379 Mbilikane Street Pinville. Next to Nkonka nje. Yeah. Ngasekonka ne? Yes. Alright, asamukele uSis Cindy Kunene. You are live on the Hustlers Corner, DJ Smooth TikTok, na ku Dr. Kehleleza Facebook. Yini konje igama le Facebook yakho? Nyanga yodumo Mzo Kehleleza. Nyanga yodumo Mzo Kehleleza ku Facebook. And then go TikTok DJ Smooth Live. And then you can find us on YouTube on the Hustlers Corner podcast. Tingiya ku Sis Cindy Kunene. Welcome to the show. Kunjani? Ngiyaphila kanjani? Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ungaxoxa nodokotela. Sawubona doctor. Yeah, Mtimande uyaphila. Ngiyaphila. Mina ngibuza ngendaba yesibongo ngoba ngihambe ekuthweni mangisemabandleni banje ukuthi umuntu onesiphiwo banje ukuthi kumele ngifake ubuhlali kodwa mina angizwisisi ukuthi ubuhlali mangifaka ngizobe ngithi ngifakelani. Siswami ungalingi uyenze leyo nto because ubuhlali into enzima kakhulu kumele uqale kufike kuwe wena into nayo unomoya wokuthandaza ngikubona uguqile there is a corner engibonile la kuwe ngikubona ufaka iduwe elimhlophe bese uguqile uthandaza uphethe amakhandlela u2 amhlophe angazi ukuthi uke wayenza noma yenziwa kuphi leyo nto kodwa there is a place la ngiyibona khona uthi moya ngcwele there is this Bible ohlala uyivula noma uhlala uvule the Bible especially mawupatile kunalomuntu ongasekho emhlabeni omkhumbula ukuthi if yaze bekhona yazi ngabe ngenza ukuthi noma ngabe ngiyahamba kuyena ngiyokhuluma inkinga zami khona uthi umoya ngcwele wena umbethwe isidala noma isithunywa sokuthandaza kakhulu mina ngazi sisi ukuthi kwenze njani kodwa ngizwa uvuka isonto lase Methodist Church angazi ured and white lo ngibonayo la kuwe wathi umoya ngcwele ngibona ukhala insimbi izakhala insimbi kakhulu wathi Jehova no man sikhona isiphiwo la isikhona kuwe kodwa sokuthandaza awukhulume nami ngizwe. Yebo sona sikhona neBhayibheli vele umuntu othandayo ukuthandaza kakhulu. Ungalinge ke sisufaka ubuhlali ima kancane ubuhlali. Ngelinye ilanga mawuthandaze kahle bakufaka kahle emanzini. Wena uyobatshela ukuthi no uthiwe mangenza ukuthi nokuthi those are the angels ezikuvakashela ebusuku ezisuke zizokhuluma nawe. Ngoba vele kuningi vele mina ngiyabona ngamaphupho. Thank you. Yebo. Thank you. Siyabonga kakhulu Sis Cindy Kunene. Sothatha abayi2 abokugcina khona la ku the Hustlers Corner. Ngihleli no Dr. Kehleleza inyanga yodumo uMzo. Siku the Hustlers Corner we are also live on the DJ Smooth TikTok platform. Athi ngithathe ababili bokugcina. Ngizoqala ngoSis Miranda Nkosazana. Sis Miranda, welcome to the Hustlers Corner DJ Smooth live TikTok. Nenyanga yodumo uMzo ku Facebook platform Dr. Kehleleza. Ungaxoxisana naye. Sawubona kunjani? Sis Miranda kunjani? Nathi siyaphila. Siyabonga siswa. Bhuti wami akukho kuningi ngifuna ukubulisa nje ubaba wanyanga yami uDumadumane yadumezizwe isihlahla somdlebelo ndelangizimba nje zozamadada zibomvu. Suka madoda ngiyabonga Sis Miranda. And the question is ngoba ekhuluma lapha ngoba ngabe usendleleni yesontweni bonke abantu basendleleni manje babheke eThekwini uphi yena Ukubona Sis Miranda ngoba bonke abantu basendleleni babheke esontweni ukuthi inkonzo yaqala kusasa ngo9 ebusuku eKZN eVerulam ukuphi kanti wena Uyayazi ubaba wami ukuthi mina nje ngigibela indiza bese ngiyafika. That's nice. Athi uzohlangana nawe kusasa ke enkonzweni. Uza nomndeni?
Okay, no, akunakinga. No, ngakhulumisana naye nangu enjoy i-first bathini i-Easter weekend yakho. She's in Cape Town. Use Cape Town, ne? Ngiyakhuluma nje efonini uyazi. Yebo. Siyabonga. Siyabonga Smiranda. Uyazi nje ngiyakhuluma everyday efonini. Ubena ukubona usheba. Siyabonga sisi. Siyabonga kakhulu sisimarana nokuthi usithinte nathi namhlanje. So thatha ukugcina khona la ku DJ Sbu podcast. Abathini the Hustlers khona podcast, DJ Sbu TikTok. Naku inyanga yodumo umzo Dr. Kehlelezi ku Facebook live siku the Hustlers Corner podcast sivala ngo Zakhele Nene. Sanibonani mkhulu. Yebo nje. Sanibona. Yaphela mkhulu. Sibonga umuzi. Sibongeni manje siyabonga DJ Sbu kusilethela umkhulu ngoba hey yatholakala yena kodwa akatholakali kalula. So mtholile. Ngiyabonga umuntu ukuthola umkhulu Kehlelezi mkhulu. Ayi no manje ngithi ake ngiqale nje ukungise eyintweni eziningi ozenzile noma nosazenza uzenzela abantu. Ungadinwa khehla inkulumo sihlala zikhona. Ukhumbula ukuthi inja ikhonkotha imoto ehambayo ikhonkotha imoto emile manje vele sihlezi sikhuluma singabantu. Okubalekile lokho nje uhlala umile nje kunjalo mkhulu noma zikuthela zikunetha imfula hlezi nje uqinile mkhulu. Mina okukhulu ukuthi bengisaqala nje akangixolele mkhulu. Angizitholi ngiyaphambili noma ngemuva kwenzakala nje impilo yami kumile yonke. Ilokho nje kuphela engizokuphelela kubo mkhulu. Amen. Umoya ongcwele kimi baba uthi ngeke uze usizo uKehlelezi. Ukhona indoda engiyibonayo la enentshebe njengeka DJ Sbu. Eneyinwele estudio seyinwele. Uma ngibuza le ndoda ngiyibona on the left hand side ifake ispeleti seZCC. Uyangizwa ngithini? Angisakuzwanga kahle yakhe mkhulu. Umoya ongcwele uthi angifuna umuntu oneyintshebe njengeka Sbu, onestudio seyinwele. Lo muntu on the left hand side ufake ispeleti saseZCC. Uma ngibuza ukuthi lo muntu ubani, uthi umoya ongcwele lo muntu sonta kalihanyana. Lathi izwi lasezulwini wena uyosizakala esontweni laseZCC ngoba ikhona imoya okufanele bese ngathi uhlanganiswa nayo kahle ngoba wena ngazi noma ekhaya ubu second born noma ubuyini kodwa uthi uNkulunkulu inkinga eziningi ziwela kuwe ekhaya kini njengomuntu angathi ngaze ngithi ubaba wayethembe wena kakhulu ukuthi leli khaya yolimisa. Angazi mina futhi noma bekufanele kwenzakaleni kodwa uthi umoya ukhona into ekulandela kabi la njengesimo sento ngathi kune proposal yebusiness obekumele uyipropose igcina itshontsho abanye abantu bese ngathi nigcinanisa nezinkantolo. Wathi umoya ongcwele ikhona into la futhi engafuna ukulunga ezintweni zakho. Angazi ukhulume nami ngizwe baba. Yebo mkhulu bona kunjalo. Ngisecond born ekhaya umama qala usisi kodwa akasekho umuntu engimngcwaba kulonyaka nophelile. Yeah. Ishe ngaso lesikhathi salonyaka futhi. Yeah. And then entweni yebusiness sike sazama base kuba khona nje izinto ukuthi asatholani kahle nalapha kwethu besithi sicala nalo le business. Wagcina sokungabantu esibukisanayo. Yeah, ngagcina kuphumile ngathi ayithi ngikweshe kunento la ngoba ngathi nomsindo. Lalela futhi okokuqala asibuyele. Ngithe mina angazi noma ekhaya kini uyi-second born wakuconfirma lo. Ngaphinda ngathi mina likhona ibhizinisi owafanele bese ngathi uliqala nabanye abantu uyapropose niyaliqala niyalisebenza bese nijika nibophisana uyakuconfirma lo. Uthi umoya ongcwele kimi uyazi into yonke edala leyo nto yini wasethi umoya lo mntwana odlulile udadewenu odlule emhlabeni belizwana kakhulu ninjengabantu angathi niyamawele. Uyangizwa mthina abantu behlulwa ukuhlukanisa ukuthi labantu bamawele noma bayini. Uthi umoya ongcwele awuhambe kube sengathi uyothula umuntu kodwa lo muntu ozomthola uyothola umuntu waseZCC. Ukhona into azofika kwenzele yona. Mayikwenzela yona lento uhambe uyoyihlanyela noma uyoyitshala ethuneni lakhe eceleni kwasethuneni lakhe njengomuntu angathi yazi ngale sithi namanje ngizokugada dadewethu bangagangi ngawo ngoba kukhona into abaganga ngayo ethuneni lakhe bagange bamvuse bamsebenzise kube sengathi mabemsebenzisa ngavuka izitha kuwe
abuye kuwe phethe isikhali ngoba yazi kunesikhali kade kufanele sikugeje wena nomuntu angathi kunabantu abafuna ukuzingela kabi mose wena usuvukelwa abantu kabi sebevukela babe izitha kanti udadewenu ovuka kabi bamsebenzisa ngomuthi angazi noma uyangizwa yini ngibuzwa kahle impela mkhulu ngibuzwa kahle impela abantu bebangivukela bakhona vele kwasemsebenzini bakhona kakhulu kwasekhaya unokhini ekhaya lapho engihlala khona kamama izinto ziningi mkhulu angaze ngiqale kuphi phendule kuphi ngishiye kuphi ngoba impilo imile nje ngempela umuntu ozokusiza baba usendaweni yase Rubber Ridge ikuphi lapho eRubber Ridge mina ngise-Rathanda H-Back akuphi Rathanda H-Back ngiyakuzwa lokho kodwa mina uthe umoya ongcwele ngihambe ngendaweni okuthiwa ise-Rubber Ridge ikuphi eRubber Ridge Rubber Ridge kungasethembisa ngase-Midrand ngase-Ivory Park. kunobaba ozofika umthole lo baba akakhuluma isiZulu lo baba ngazi ukuthi la language angikwazi ukwahlukanisa isiTswana nesisuthu between isiTswana neSepedi kunobaba ozofika umthole osiza abantu lapho kodwa uyiZCC obuya hlanganise nemithi loyo baba uzokusiza kunento azofika kunike yona leyo nto yona into yokuvulela izinto otherwise vele wena ngisho nento engathi induku yakho iyogcina ingasebenzi kahle uthi noma uthi uyabantu besintu ingasebenzi angazi noma uyangizwa yini hayi ngibuzwe kahle mkhulu ngibuzwe kahle abo angeke something alama place ngedrayo ngoba kwamanje sebenza maybe ngedrayo uzama ukuhamba ngiyofuna nalapho eRubber Ridge noma sethi ngokukhulu ngasethembisa ngathi ngiyayibona kancane lapho siyabonga siyabonga uNkulunkulu akubusise makukhanye bhuti wami empilweni yakho nakubhizinisi nakumndeni wakho siba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga futhi zakhele nene uHustlers khona owokugcina lo sesiyamvala ngiyaxolisa kini nonke lobele requesta eningangenanga live ngiyanibona nibaningi kakhulu namanje nje baningi abantu abasibukele sekusele kancane ukuthi siyothinta i100,000 laphana ungathinta iscreen senu njengoba sesiyivala nisinikeza ama likes nama gift sibonge nje njengoba sesilivala levangeli no Dr Kehlelezi abasesowethu nohlangana naye namhlanje ntambama ngo5 asilivale levangeli nengxoxo yanamhlanje sikhulume ngayo ke iEaster weekend Dr. iEaster ikhona uGood Friday ikhona ngiyazi ukuthi abanye bazomangala bethi awukhethelezi baqalile nje abantu namhlanje bayaqala ngomthetho abanye baqalile namhlanje ngokuthi emini bayaqala ungena lenkonzo esibiza ngokuthi amazwi ayisikhombisa akhulunywa uJesu mayisesiphambanweni noma amazwi akhuluma ukugcina eseyobethele esiphambanweni iwona amagama namhlanje maybe okumele kukhulunywe ngawo mina ke ayiqiniso elihle lithi cha thina kwelami isonto ngenxa yokuthi abantu ama-branch amakude sinabantu abasuka koZimbabwe sinabantu abasuka koBotswana sinabantu abasuka eSwaziland sinabantu abasuka all over South Africa bazobehlangene bazi abantu ukuthi I'm the founder of ibandla ababiza ngokuthi isithelo sikaJehova sonke zobesihlangene ngimzwile nje ingane yami le iphoyisa uSisi Miranda uyiphoyisa eCape Town naye umunye wabantwana bami njengomzuthi uyafly bajwayele ukuflya ke laba basuke eCape Town bayafly bazohla eKingshire bayeza abantu inkonzo yangena kusasa ngo9 ebusuku sizosonta ukuthi intatha kuza zangomgqibelo siye emanzini sijayele ukwenza njalo ke siyokhuleka kakhulu emanzini thina ke sibu emanzini wethu kuhlukile we are modernized asisayi thina emfuleni la okungcwele khona noma asisayi la esiyongena khona sithi thina i-safety yethu it matters a lot ihamba kakhulu phambili i-safety yethu into esiyenzayo thina sisaba nepool yethu esiyimbayo senzele ukuthi siyofaka khona abazalwane why sasenza kanjalo sasenzele ukuthi one they must be safe abantu mabe emanzini fanele sikwazi ukubona into phansi number 2 asifuni ukuthi ukhethelezi safaka abantu emanzini zokuthiwa sekuhamba abantu number 3 yini umehluko wokufaka abantu esizibeni nokufaka abantu epool indlela entsha esafe abantu bengathi babephuma emanzini esizibeni sebephethwe amehlo udoti wonke ungene kubona so sizo emanzini wonke umuntu othi uyeza kaKhehlelezi please
angakhohlwa ukuphatha uNazaretha omhlophe. Mawunganawo uNazaretha omhlophe phatha ingubo emhlophe. Mawunganayo phatha anything. But into engingayifuni ile ukuthi abantu mase siye emanzini bafaka emanzini uthola abantu sebengena nama-trunk. Umuntu ugqoka i-trunk engaka ugijimisa ngicela ungifaka we are not going there to swim. Mawuyintombazana noma umuntu wesifazane ngaphansi faka i-tight ngaphansi bese ugqoka ingubo yakho. Senzela ukuthi noma kuthiwa ingubo ithi vuvu but ngaphansi ufaka i-tight vele. Asimfuni umama noma usisi ongena emanzini engafakile i-tight. Make sure ngoba siyaya emanzini and inkonzweni wonke umuntu we are inviting everyone. Lo muntu ohlala ethi ukhehlelezi uyabiza esontweni asikhokhisi even cent. Ngiprofeta for free, ngikusiza for free. Wena onikela uma ufuna ukunikela nakho it's not a force match ukuthi siyakuforce ukuthi nikela. Unikela ngokusothandweni lakho ukuthi mina onikela ngakho yilokho yokubusiswa ngakho. Mawunikela ngo5 rand bayogcwala indlu yo5 rand. Mawunikela ngo10 rand kanjalo. Mawunikela whatever onikela ngakho uNkulunkulu will make it multiple. But mawunganako ukuthi I so wish ukuthi yazi benginako nginikele kanje. uNkulunkulu uyayizwa yonke lento kuwena. So everyone akathatha imoto amateksi ayaphuma la I think ayaphuma sasa or namhlanje kusuka bheke khona eThekwini. So kuzobe ku busy endleleni eziye eThekwini. Ngiyacela, this is a message to our taxi driver, message to abantu abodriver abamabhasi neimoto ezincane. Drive safe guys, don't drink and drive. Singaphuzele emgwaqweni because we are risking ngeimpilo zabantu. Ngithema ngikhuleka uNkulunkulu angikhombisa imililo endleleni. Ngibone kuvutha imililo. Kodwa wasethi mangikhulekele abantu bonke abayinkonzweni nabantu bonke abagodukayo. uNkulunkulu abalonde endleleni abanye bayaphuma namhlanje ebusuku. Nihambe kahle manifike emakhaya ningalwi nabantu. Ningalwi, it's just let's not be confused. It is a long weekend like others. Ama weekend ahlele bakhona. Let's not be confused. Singasispendi imali sispende kahle. Namanje intambama ngizobe ngikhona omunye ngalethu uyageza uyodlula uthi uyahlola uhlolela indlela. Kade ngibahlolela abantu indlela ukuthi njengoba uye ekhaya uyoficana ekhaya. So they won't be shocked izinto sibanikile umphako that's it lokho ngakusho sibuku. Inamba yami abantu abangithola kuyo ithi 063 051 7641 noma uthi 071 130 7808 noma uthi 066 00 266 33. Izona numbers ngicela usipinde futhi inamba dokotela. It is 063 051 7641 noma uthi 071 130 7808 066 00 266 33. Izona inamba ku TikTok uzothi DRK Dr K 503 noma uthi Dr Kehlelezi o ayabaningi. Uzoyibona nje lenye account ino 22,000 followers, le enye ino 253,000 followers and ina 1.5 million likes. So ungangijoina khona ku Facebook page yonke lento ade sikhuluma la will save it on Facebook. Uzoyithola lapha uthi inyanga yodumo mzo. Again I'm inviting you next week Saturday lapha eZondi Zondi 1 sizobe siyama MK abelaphi bendabuko sizobe simukela izangoma nezinyanga nabathandazi aba 150 abazojoina iMK laphana ewall. Wonke umuntu akafike siphelele eZondi 1 duze ne-garage bathini khohli i-garage leli bathini. But I will post that on my Facebook page. So sinemkonzo nje sobamukela. We have u-deputy chair uMkotsho uzobe khona. We have u-treasurer general uMpiyakhe uzobe khona and also nabo Bishop Tima Bena bazobe khona nabanye abefundisi futhi bazobe khona. We will be happy to see you niza kumkhonto wesizwe nizosibuka singenisisa abantu nabo befundisi abafuna ukuzojoin umkhonto wesizwe. We have intelligent pastors abefundisi abanomoya phansi
abafundisekile ngokwezopolitiki eningathi manize emkhontweni nizojoyina nibathole bekhona bazonimukela ngezandla zonke. Siyacela futhi kuwonke siyawuhlaba siyawulawula South Africa yonke wozani emkhontweni wesizwe iyona party ezokhulula abantu enhluphekweni. uNkulunkulu anibusise and thank you so much Sibu ngokuthi mfethu lokho sikhona sibambene ivunguvungu zikhona besithuka besenzana, but I hope ukuthi masenza kahle abantu vele ngeke bangasithuka. And thank you so much ukuthi sithe singena ku live abantu bengena they were not changing the topic be concentrate entweni le esidlule kuyona umuntu bebeyaphambili, and I so wish ukuthi thina singaqhubeka siyaphambili singabisakhuluma thina siyaphambili yabona mfethu masifuna progress siyaphambili. We don't talk about that thina siqhubeka and you will never hear me talking about it kumanye ama platforms. I will respect the space less. I will only talk about it here, but now I won't go into details. Sihlonipha umthetho wase South Africa because there is an investigation eyenzakalayo, so rather I will keep quiet ukuze ngingayitholi sengiyidida lento seyididela. I will keep my mouth shut. Ngiyabonga kakhulu, and again thank you to my friends abaloke benami. Ngiyabona ngizwile bekhala nge-reality show ethi thina singozungu. Uzwile nge-reality show? Yeah, bathi Khehlelezi uthatha abefundisi basa eklabheni. Guys, remember that is a show, and we show there must be a starring, and we starring lapha mangabuza kubantu why starring mina ma-acting move starring kumele kube yimi. Sure. And to be honest with you, I am the starring kuleya nto, and if bengekho kuleya show ngabe yabhora and bayasha abantu bathi akungashiyi ukuthi thina singozungu, akushiyi ukuthi manje thina singokhethelezi ngoba it is all about ukhethelezi. And guys, to be honest with you, I don't go ama clubs. Liyanto bekuyinto on that day sifuna ukubona ukuthi abefundisi mangathwa baye clubini yini abayofike bayenze. So and mina babuzile abanye, tell us about your relationship wena no Strike. Ngempela injani? Mina no Strike we don't have a problem. Misunderstanding nje, but uThina uyilungisile. By the way guys, asikhulumeni iqiniso, Thina is not my client. This one they must get it. uThina lona client nami. uThina akaze eze esigodlweni sami ezofuna isigubhu noma ezofuna umuthi. uThina nje umuntu lona enimbonayo nje osiyami ohlale eyilotamatisa yiwona ayikhulekele, uyakhuleka. uThina uyayikhulekela uma kungahambi kahle acela ukuthi ngikhulekise la khona mfowethu ngicela ukuthandaze, there is a deal engiyenzayo lana ayifuna ukuguquta. Ngithi na umuthi angikholele emthini, mina ngiyathandaza. So uThina is not my client, he will never be my client. uThina uyayithandazela. The only thing we are friends, the friendship yethu iphelela ngale kwesikole. So abantu bangamjudge uThina just because uzwana nenyanga. Ubani wathi akufanele wabe ngangijudge mina nawe bathi indaba usibuke uzwana noKhethelezi ngoba sizwana shutho mina ngigugu kimi akusafanele ke manje usebenza manje imofa yabo ngiyithola ithele strong. It doesn't mean ukuthi ngoba sekunami futhi izothengwa kakhulu, izoqhubeka ihambe, izothengwa ngoba phela I will pray for you and I always pray for you ukuthi uNkulunkulu bonke ngangizwana nabo mina thina wena Sibungu asisazwani manje. Why? Because abanye bangijikele bajika bazama ukuzenza clever ngababami, abanye ba influence abantu. Hence ngihlala ngisho ngithi kunabantu ethola ukuthi uyabanyanya, kunomuntu unyanya uKhethelezi but akakaza ngibona wa hotspot bam hotspot ebenganayo iWi-Fi bam hotspot wa influence uthazonda lo muntu wanginyanya impela angifuni nokungibona kodwa sikaze sihlangana. So ngizama ngisuke ngikhulekela leyo nto bangayenzi leyo nto kuwe, uthola ukuthi nawe sebeya hotspot usinyanye lo muntu nawe ngizonda ngoba ngisakwenzela iqiniso mina yonke into engenza la asi-build singenhance manje. We've decided to go live ngoba abantu bathi siyayikhukha babesho kanjalo nisho na ku Alex Mtiyana on Gagas FM. I was the first person to do live, ukuhlola live, but ayikho lento wena Mtiyana Alex Mtiyana noKhethelezi lento neyikhukha. Angiyikhukhi mina. Same applies to Ukhozi FM. Mina, to be honest with you, Sibu, mina Ukhozi FM ngibona ngasayi manje. One day I will talk about this. It's because of uSibongo Ngcobo lo owaphuma. uSibongo Ngcobo njengoba bekhala ngaye. One day I will tell you the story. Hence ngibona ngasangena Ukhozini because noma ngithi ngiyathenga basangivumeni because ibeef yami yayinami naye.
one day I will tell you why. But inyanga basayivumela isikhathi esiningi because of me umona nje owenzakala, but it's a story for another day. Dr. Kehlelezi, inyanga yesizwe, inyanga yodumo, umzolo ngamlandela kuwo ama social media platform Dr. Kehlelezi, Facebook inyanga yodumo umzolo Dr. Kehlelezi, ku TikTok Dr. Kehlelezi, ku Instagram Dr. Kehlelezi, ukhona ku Twitter, ukubona ku Twitter. Ngikhona kodwa ngazi nokuthi kuthiwa ngubani. Santhanda kakhulu bantu abamnyama. Thank you very much for joining us today on the Hustlers Corner. Have a great Easter season. Enjoy it, drive safely. Awusanqomi mfowethu DJs lami. Ayilihle kakhulu. Angibezile la kamera mfowethu. Uyabona kodwa uthi umsholozi usiyasigqokisa mfowethu. DJs mfowethu lihle nabantu abalifunayo mfowethu. Ukhona umjida oshaya mfowethu lezinto istyleni. Uyabona mfowethu uthi lihle kanjani le jazz. Liyangifanele. lihle blind Kakhulu mfowethu. Lo mjida ushaya izinto ezinzwembu mfowethu. Ukhona lapha ku MK. Ungangwhatsapp nje nambeni ethi 071 1307808. In fact, ngokungihlala ngibona ngimuhle inqokiswa abantu abawu2. Uye lo mjida ku MK nomunye abathi uncube printers. Zonke izinto zaka MK inqokiswa ibona njengozinhle izinto zabo mfowethu. No, muhle umsebenzi. Siyabonga bobhuti, siyabonga bosisi. Enjoy your Easter season. Ningakhohlwa kumzek's kitchen langa kusegoli. It's now available ku Uber Eats. It's available ku Spaza Eats. It's available ku Mr. D. Order ukudla laphana udle nomndeni wakho, khona ama platter, khona iguqanga amadolo, khona amaqoporosh, khona bovumvum, khona akethe ugogo, khona amadombolo, itampa, amapapa, khona amavorts, inyama yokosiwa laphana. Khona yonke into nje emnandi lapha ku Mzek's Kitchen, Uber Eats, Mzek's Kitchen, Mr. D, Mzek's Kitchen, Spaza Eats. Siyanthanda. Thank you very much guys for tuning in. We'll see you on the next video. Danko! And cut. Alright, that's a wrap. That's a wrap. That's a wrap. Yo, 100,000. 117,000. 117,000. This was beautiful. Like live now.